Ye bafo yini uya ephathini yebo ngizohamba ephathini kusazoba mnandi wena yini na izigelekeqe imane lo doti ugqoke nje ngosopolitiki onakele when's the next stage of load shedding ye wena wendeni ngehora le-11 izolo ebusuku ye wena khuluma ungilele imbeteni wena unamanga wena hawu nitshontshele izibhahla zomlungu kuzanika thenga inyayophe sihlala umculo munye nami angithandi amapiano ibhekele ixeku ningahlali nodoti phambi kwami lalela wempimbi sibhamu sakho siphi wena uzonda abantu abangisundu kanti usizonda wena uma uhlakhaniphile kangaka kungani izibhoso eziningi izimnyama ningamzoli umlungu singingaziyo unemployment nobugebengu nobuphofu nobungoma alikho ithemba lenu. You hate us because you hate yourself. All you do is fight, steal and take drugs. Uzihlukumeza ngoba sihlala umculo na fanisani umlungu uzobenza kanzima kuze ungasindisa izwe. Hayi man, sifuna umkhululeko. My bro, you're Zulu. Why are you talking to this kid like that? Maak jou mond hond. Ingako uhulumeni unizonda. Yakzimele skelm. And they're black too. Dumb cop. Sanibonani maphoyisa. How? Akulono kumulume impimpi? Yebo lono kumulume impimpi. Kodwa asikho sihlobo. Kwenzekeni? Abafana bamaZulu bangihlukumeza. Akinandaba. Gondo your gwara dances and your voodoo magic somewhere else. Phumani. Uma uzonda abantu besintu kangaka. Beka sibuko. Hambani nibuyele elokishini. Niphoze emqombothi. Yewona umgodoyi. Ungani ubahlukumeza abantwana. Hamba ehlathini. Lalela wena. Lapho khona ngizobe ngikhona. Siyazwana. Angikwesabi wena. Yilwa nami. Ungilinga yini? Woza lapha. Ngizoqeda ngawe. Hawu. Yini le?